Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile, bathi usokhuluza ugogo bewe. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa Imbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje lakuhamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje umshana kwaNgcobo fuze fulele omashiya amahlabathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo. Umdumo ezalo uthumbula tshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhonja. Namuhla komukelo impunga yesinto ngihamba nensizwa la uGcwabe. Ike yafika lensizwa isiphathele izinto zempilo ukuze abantu bakwazi ukuthi baphile. Ngiphinde ngathi ake ngishaya ikhwela ngiphinde ngiyimemeze. Nguneze angibingelele ngikwamukele kwi-channel ethu enkulu. Ngivume baba nami ngibingelela ababukeli bonke be-channel enkulu impunga yesinto. Gcabe kade ngakugcina mnewethu ufika la ubusiphathele imikhiqizo ewusizo kakhulu. Ngiyafisa ukuthi mhlambe ababukeli bempunga yesinto umbukeli umusha ikakhulukazi umtshele ukuthi makukhulunywa ngomkhize kukhulunywa ngobani, ngabe kukhulunywa ngesangoma, kukhulunywa ngomthandazo umfundisi, kukhulunywa ngenyanga, kukhulunywa ngobani makukhulunywa ngomkhize? Baba makukhuluma ngomkhize igama lami nguPhumlani. Yeah. Ngowamkhize ngisuka le eMtubatuba. Imvelaphi yami ke le kodwa sengakhe khona la eMzinyathi. La engakhe khona kodwa imvelaphi yami iseMtubatuba le enkomo eXoxo. Ngoba sinyuphoriji. Eyinsizwa eyokhazini nami yayithi ungamxosha kanjani umfazi ekulethela into emnandi. Wayesho kanjalo iseMtubatuba kwelakithi ke le. Yeah. Lapha mina baba ngi-all in one. Yeah. Ngiphatha amakhambi ngiyakhuleka ngenza neyiwasho ngenza nje uNkulunkulu waba nami wangembatha ngambatha nje amakhehla. Yeah. Aphatha zonke izinto la amakhehla ayithandaza. Uyakhuleka uphinde futhi ugayiswasho uphinde futhi uhlanganisa amakhambi. Yebo njalo baba ngenza konke ngiwasho ngihlanganisela ngisiqale phansi nembiza ngiqale phansi ngihlanganisa ngenze into nje enhle. Gcabe mnewethu kukhona la amadoda. Yebo. Mina ke Gcabe ngiyathanda kakhulu ukuthi into ephilisa amadoda ngiyilethe la kuMpunga yesinto TV. Yebo. Ngesizathu sokuthi amadoda iwona amele namelwe ukuthi imizi yobaba ime. Kunjalo. Uma indoda iganiwe kodwa uthola ukuthi iyakhathala. Injabulo ayikho ekhaya. Injabulo ayibibikho ekhaya ngoba noma kuthiwa imali ingakanani. Kodwa uma indoda ikhathala nenhlonipho kunkosikazi iyaphela. Akahlonipheki umuntu onenkinga indoda nje esuke inenkinga ayikwazi ukuhlonipheka. Ngoba ithi noma iyakhuluma umfazi avela bonke lento engisiza ngayo. Ngoba ngisuka ekhaya kithi ngithi nami ngizojabula njengabanye abantu besifazana abeza emendweni bezojabula. Yeah. Kodwa manje angijabulile emendweni. Manje ngicabanga ngiyakubona la namlewethu ukuthi uphethe umdendebuli wabafazi. Kungabe umdendebuli wabafazi yini cha? Umdendebuli wabafazi wena mfowethu induku le yamadoda. Yeah. Induku yangempela yabantu efanele isetshenziswa amadoda onke akhona nje emhlabeni. Le nduku lena ivusa induku nje. Yeah. Imempo ingaveli lale noma kanjani. Ithi ivusa induku futhi ibivuselela nemizwa. Yeah. Into engifike ngayibuka emadodeni amaningi ithina nje amadoda siphelwa ama-nerves. Yeah. Ama-nerves awasebenzi. Noma ungathinta uthothi uthinte nje kodwa ayikho into ekhombisayo ukuthi wena khona la uthinte khona. Ukhona la uthinte khona. Ama-nerves aphelile. Manje lena ke ivusela ama-nerves. Mawuthinta nje noma ubukile i-message ikwazi ukureporteka ngendlela ifike endaweni efanele bese kuba khona umsebenzi owenzakala.
usho lokho ukuthi gcobe khona umuntu la gcobe uthola ukuthi uthi yena ushaya kubekanye emva kwaloko sekuze kube ingakusasa ntambama usho ukuthi umuntu la ozophuza lembiza uzokwazi ukuthi leyo nkinga abhekene nayo ixazululeke. Hayi le mkhulu inzima kakhulu le. Iwensizwa zakithi yabona lembiza cha ngeke ngayizwa bafowethu. Kobaluleke ukuthi insizwa uma ukuthi ifuna ukuthi ibe insizwa ngempela bese izitholele yona lembiza. Mhlawumbe gcwabe igcina ngokuthi yenze lezi zinto ozibalulile kuphela yini. Khona umuntu othola ukuthi mhlawumbe unenkinga yesidoda. Ngisho ukuthi uma ngithi unenkinga yesidoda. Mhlawumbe uthola ukuthi uganiwe ngoba phela sikhuluma la ngokwakha imizwa. Kodwa manje uthola ukuthi utheme hamba wathola ukuthi mhlawumbe isidoda sakhe sinteke. Wayibona lo mhlawumbe lembizi yakwazi ukumlekelela ekutheni uma mhlawumbe isidoda sakhe sesifika sikwazi ukulishaya iqanda lapha. Hayi lena mkhulu njengoba ngithi inzima kakhulu iyashubisa. Isenza isidoda lesishube ngempela mawukhahlela ingane ngeke ingakheki. Ngoba iyasakha nje sishube na ma ufikile lapha ubonda hayi ufikile. Yeah. Futhi nenduku lena ayikhathali. Uyezwa nje ukuthi ayingiyindoda ezethembayo. Ngoba amadoda amaningi aphela ukuzethemba. Unjalo. Indoda ifike ithi nje ibeke isandla siyilele. Inhliziyo iyafuna kodwa manje inkingi lapha epenini ifuna ukubhala ipeni. Lapha ke mkhulu liyabhala noma lithanda lingathandi. Liyabhala impela libhala into umbhalo ozwakalayo. Lana gcobe khona umuntu ozothi mina sengizizamile kakhulu imbiza kodwa angisizakali. Usho lokho ukuthi umuntu onjalo umdendebuli lona akathola umdendebuli abafazi. Uqondile lembiza lakuyona eyingane mkhulu. Imbiza yamadoda abantu abaganiwe abaneyingoduso. Uma ungenayo ingoduso ungezi ungayithengi lembiza le. Hayi kodwa mnewethu angifuna ukukhuluma manga. Hayi mnewethu yabona lembiza le. Cha futhi angifuna ukukhuluma manga ngingabona ngithe yasondela insizwa mfowethu sizozitshela ngalembiza ukuze zikwazi ukuyithola ngoba yabona mnewethu lembiza le inamandla kakhulu angifuna ukukhuluma manga. Sebevumile ababaningi. Angifuna ukukhuluma manga mnewethu angifuna ukukhuluma manga inamandla kakhulu angifuna ukukhuluma manga. Zivumile insizwa zonke ziyifuna ngapha nangapha. Hayi bengifonela abanye abasuka endaweni ezahlukene bethe ayisukufika lapho ngithi hayi anike ngilinde safuna ukukhuluma nobambala nike nizwe sixoxa seyamadoda ngoba thina inhloso yethu la ukuthi sakhe imizi hayi ukuthi sinikeze ingane ezohamba zochitha imizi yabantu sifuna amadoda thina ethi indoda ethi nginenkinga mina ekhaya angisakhulunyiswa noma ngisahloniphekile azothatha umdendebuli abafazi. La gcwabe mnewethu omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi umdendebuli wabafazi lona uyachatha noma uyaphuzwa. Umephuzwa uphuzwa kanjani? Uphuzwa nini? Abalembiza lena umdendebuli wabafazi iyaphuzwa. Uphuza nje inkomisho yodwa ngosuku. Yeah. Ayiphindi kabe ayiphuza kusene emini ntambama. Iphuza nje uyiphuza nje ungayiphuza nje kuseni. Udlile noma udlile ayinankinga ayilimazi indaba. Uyiphuze nje kanye kodwa izogijima umzimba wonke. Usho ukuthi ke lapho kothi maliqala ilanga lozilahla kunini iyothi insizwe siyabodla umdlalo besidlala umdlalo. Iyakuthuma baba le. Iyakuthuma itshede hamba ke manje. Yeah. Nomuntu uyaziva itshede hayi ngithi hamba. Ngoba ungahamba impela ngeke ulale. Ngiyabona la gcwale khona nembiza la uzifo zonke. Yeah. Naw lembiza lana ibhaliwe la lokuthi imbiza kazifo zonke elapha ama-ulcer, ibhande, izinso, i-cancer, i-discharge, iphunga, iphinde izodrain amanzi kwabesifazane, iphinde laphe nani ne-drop, iphinde futhi clean igazi. Iyona mhlambe ke lembiza gcwale ungabe yenza lezi zinto lezi ezibhalelana kuphela noma njengoba kuthiwa imbiza kazifo zonke. Omunye umuntu mhlambe esingekho isifo esibhaliwe la angakwazi ukuthi ayithole bese iyamsiza. Ayingayiphuza mkhulu lena ayinankinga. Iyacleana nje washe igazi nayo iyasebenza iyacleana ivula imithambo yegazi. Imizwa ikwazi ukusebenza ngendlela efanele. Iyacleana nje igazi liwashe kahle noma uthi uneyindondo nani unesidina. Mawuphuza lembiza izocleana nje kuwashe ube umuntu alright. Nalabo abakhala ukuthi
lekunendawo ebuhlungu njengazi izinso la ngoba izinso ziyababulala abantu abaningi maye kwayiphuza le izomcleana lapha ilapha ngisho ilonda engaphandle okuthiwa ama-as ilonda isuke zingaphandle lezi sona umuntu uthi uyadla yaphalaza maye kwaphuza nembiza kuyaphela konke lokho mhlambe ke gcabe sesizophetha nje ngaphandle kwale mbiza ezikhona la kaZifo zonke nomdendebuli wabafazi kungabe zikhona mhlambe ezinye imbiza ezitholakala mhlambe ezilekelela abantu ukuze babukele bempunga yesintu TV laba bafisa ukuthi impilo yabo ikwazi ukulunga bezokwazi ukuthi bakuthinte kuzona inombolo lezi zonke zivela. Yebo baba kunjalo ukhona ngenza imbiza yomhlubu enye angiphathanga la lokuthiwa ama-piles umhlumu uyahlupha kakhulu wena uyayuwisa imizwa imizwa igcina ingasebenzi kahle ikhona-ke imbiza yomhlumu bese kube imbiza kashukela ne-BP abantu abathi mina i-BP yami sengihambe iy'ndawo ey'ningi bayehluleke lokhu inyuke kakhulu ngiyakwazi ukuthi ngiyenze le mbiza le-BP nekashukela ibeke kwi-level kuyimbiza eyodwa le ngoba zehlisa i-BP anti izinga likashukela nezinga lomfutho ophezulu liyawehlisa lubeke kwi-level awehli kakhulu uba nje kwi-level efanele umuntu uzakwazi ukuthi aphile uma usuwehle kakhulu ushukela futhi uyinkinga uyabulala yebo Gcwaba mnewethu nawe umbukelo wempunga yesintu TV asiyiphethe le mbenge mbukelo wempunga yesintu TV uma ukuthi uyazidinga imbiza usebaluleke umnewethu ukuthi khona imbiza kaZifo zonke nezinye imbiza eziningi uyokwazi ukuthi umshayele kuzona inombolo lezi lokuzibona zivela la escreen sakho uzokuthi uma uzidinga ungenza kanjani ikhona ke nembiza yamadoda ekuyiyona kakhulu ebengifisa abantu ukuthi bayazi umdendebuli wabafazi ngesizathu sokuthi uma indoda ingenawo amandla ayumuzi uyachitheka nesithunzi siyaphela ngisho umthetho ayikwazi ukushaya kanti indoda egcekeni lomuzi kayise iyona ebeki ukuthi ikwazi ukuthi ishaya umthetho kodwa mayihluleka ayi umthetho awubikho awubikho nokunye ke baba okube inkinga yabona amadoda amaningi ashaya abantu besifazane ngenxa yokuthi vele abantu besifazane basuke bedinga bona bedinga uqobo lwabo thola ukuthi indoda manje izobuka i-TV kuze koshaya uthwele imizwa into ayisebenzi imizwa manje bonke lo muntu ufuna lento lena mina engingakwazi ukuthi ngiyenze mina so ngcono vele ngimshaya bese athi ushayela enye into amadoda ashaya abafazi ngenxa yokuthi abanenkinga ekameni uzana izinsizwa ngoba insizwa ngempela makuthiwa induku ayivuki iba nolaka ngoba izicabanga ukuthi lo wesifazane ugila imkhuba ngoba iyazazi ukuthi iyehluleka nangoku izinsizwa umdendebuli wabafazi le nombolo lokuzibona zivela la escreen sakho uzoshayela uzokuthi ugcwaba uma umdingo uthola kanjani nakhona futhi imphelandaba uzokwazi ukuthi uyithole ngicela ke uthathe umfanekiso oqoshela udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga Mina